Umthinayi uphekile wase waphaka. Ubesetha ngimbusisele nakho ukudla ngaphambi kokuba nicosha amaqatha kulamanoni enkunzi ayihlabile. Ngathatha iBhayibheli elisha ngase ngiyafunda. NgokaGubhela chapter 1 verse 1. Nanko umbhalo. Sambe malo. Noma usuhlakaniphe kangakanani ngeke ube nalo iqhinga lokuchazela isisu mase sifuna kwaso. Isifiso sami ngalembhalo kunifundisa ukudoba inhlanzi, angifisi ukunipha inhlanzi eningayazi itholakala kanjani ngoba iyaphela bese indlala ivuka kabusha. Izolo bengishayela abantu ihlombe, namhlanje ihlombe elikhalayo ngathi lishayelwa mina. Igama lami lilotshiwe empumelelweni. Ngifasa amateku ngiyolanda into zami, vuka sambe sozama. Akusile iphutha lakho ukuzalela osizini, kodwa kuyiphutha lakho ukufela osizini. Izolo uzamile wahluleka, buyela khona kuyoze kuhlangane. Vele imitha ukuphindwa sisho njalo isiZulu. Abantu esiphila nabo banomthelela omkhulu empilweni esiphilayo manje. Ingakho kumele uhlale nabantu abazokukhombisa ukuthi imali yenziwa kanjani. Ungahlali nabantu abanemali ongayazi bayenza kanjani ngoba ujabulela ukukhangeza. Ugcina usibiza abafana abancane ngobrazo ngoba nakho nje ubheka ishumi likagwayi. Vula amadlebe ulalele kusho umama wathi mase ngishonile ngifuna ukhalela ukuthi kangisekho emhlabeni. Ungakhalela ukuthi uzodlani ngoba nakho sengife nemali yami yempesheni. Vuka uyozakhela yakhe impesheni. Wathi ungabibikho umsebenzi obukela phansi. Indlela zokuphanta ezihlukile kodwa imali iyafana. Abanye basaba ngisho ukuyodayisa amagwinya erenki bathi bazothini nje abantu. Awushoke usaba amehla abantu noma usaba indlala ngoba mawusasaba amehla abantu shutha kwakalambi ngokwanele ngoba indlala iwaqeda amahloni. Ugcina sowenza noma yini nje ukuze uthole okuya ngasethonjini. Wathi umama ndodana indoda ayilali kuze kushona ilanga kodwa iyazama kuze kushona ilanga ngoba ilanga maliphuma lisho ithuba lesibili lokuzama. Ngathatha inkondlo zami ngaphuma ngomnyango ngayozama. Wathi buya wozala ukhohle ukuthandaza. Ubophanda ngathi uzothandaza bese uthandaza ngathi uzophanda. Leyo ke imfihlo yamaphanda. Ukhumbule impumelela inaminyaka, abantu abaneminyaka. Ngakho into zakho zizofika ngesikhathi sazo hayi ngesikhathi sakho. Uyakeke nokubalana neminyaka abalibusisa mawusaphila. Ungayeki ukuzama nayo imfihlo yokugcina yempumelelo. Noma usunakho konke uhloniphe ngathi awunakho konke ke. Wena ube phansi bese imisebenzi yakhe baphezulu ngoba kubhlungu ukubona umuntu esephezulu umsebenzi wakhe uphansi. Usabe nokumcoshela usizo lakho umnikeze. Uzofinyelela kanjani kuyena vele usephezulu. Ubabhekeka abantu basondeza eduze kwakho. Abanye basondelela ukukushaya kahle eduze ngoba mabekude bafinyelela kuwe. Abantu abaningi ubuntu umncane. Wathi umama empilweni mawufuna abantu bekuhloniphe ubokwenza into ebahlulayo ngoba ngeke bekuhloniphele into abakwazi ukuyenza. Sebenza kanzima uphumelele beze bethi abantu uthwele. Izithukuthuku zakho zibe ufakazi. Sithi siyamazi lo ubejuluka igazi mayefukuza. Impumelelo ilingisa umnikazi mayelele nayilele. Nanko umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1. Ngiyabonga kuphela.